Ngikubingelele mbukela emakhaya ngiphinde ngikwamukela ke sibheke isimo seZulu simi kanjani namhlanje kusihla uzoqaphela ke nje mbukela amathutshana eyimvula lindelekile kakhulukazi nje ngempela mohambela lapha nesifundazweni sase Eastern Cape koGqibeka ami nje ku 30% futhi izulu ke lithanda ukuthi lingabi lihleke kahle esifundazweni sakaZulu Natal ngase silindele nje lo amkhemezelo kodwa lithanda ukuthi liqiniseke izulu kakhulukazi lapha nesifundazweni saseMpumalanga ku 60% kuya kanjalo nasesifundazweni saseGauteng kanti ke kusasa ngaphinde nje futhi swalindele nje lamathutshana eyimvula lapha nesifundazweni sase Eastern Cape ami nje ku 30%. Izulu lithanda futhi singabi lihle kakhulukazi nje masibheke lapha nesifundazweni sakaZulu Natal ngase silindeleke nje leza ibhaqu zenkungu ekhasa phansi ehambiselana nawo kumkhemezelo kuyana kanjalo lapha nesifundazweni saseMpumalanga ngase silindeleke nje lezi ibhaqu zenkungu ekhasa phansi ehambiselana nawo ke umkhemezelo kanti ke kusihlo soqaphela ke nje mbukeli kakhulukazi ngempela mohambela lapha nesifundazweni saseMpumalanga kunokuduma obunobungozi obulindelekile kuyana kanjalo esifundazweni saseGauteng kanti futhi naKwaZulu Natal singaphinde futhi sibilindeleke lokuduma obunobungozi namhlanje kusihlo kanti ke futhi lapha nesifundazweni ke sase Western Cape ngase silindele nje umoya ovunguzayo ngamandla ake sibheke ke amazinga okushisa kusihlwa ukuthi ame kanjani soqaphela nje mbukeli ngempela mohambela lapha nesifundazweni sase Kapa lodumo ame nje ku 11 lithanda ukuthi ke libandeke lapha eUppington ngo7 eFreiburg u5 fudumeleke kwaNdonga ziyaduma ngo12 Pretoria u13 fudumele njalo lapha koMusina ngo20 lithanda ukuthi ke lipholeke eMelo ngo6 eMnambithi u12 Pietermaritzburg u13 Richards Bay u19 eThekwini u17 pholileke lapha eEast London ngo14 kanti ke kusasa singalindela nje u21 eKapa lodumo lithanda ukuthi ke lifudumaleke lapha eUppington ngo21 23 eFreiburg eGoli u23 Pretoria u25 eMusina liyashisa ngo30 fudumaleke lapha ke eMnambithi ngo25 eMgungundlovu u22 Richards Bay 25 eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi u23 eEast London u21 eGqeberha u20 isibeka lapho ke isimo seZulu sanamhlanje kusihla mina ke ngiyintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe.